ngibingelele kakhulu kumlaleli woKhozi FM, ngibingelele kakhulu kuyivakashi zethu ekhona la ngaphakathi endlini, ngibingelele Amaciko akhona, sibonge kakhulu wena Jumbo ngomculo omnandi osiduduzayo. Okwami ukuzosho nje ukuthi ngiyanamukela la ekhaya endlini zase SABC la e100K eMasinga Road. Ngicela sikhuleke sizobungaza impilo yomuntu obehleka, umuntu obejabulile, umuntu benithanda kakhulu. So ngiyacela ukuthi singadumali namhlanje nje i-celebration kakhulu yempilo yakhe uBheka. So uma kudlala umculo singasukuma nje sidanse kube mnandi kakhulu, sitshengise ukuthi sizo celebrate umuntu ube nempilo, umuntu ube nothando, umuntu bethanda ukubona abantu bejabulile. UBK ube khona la bengiyathanda ukubona nami ngiyadabula nje ngibona ubuso beni la ngaphakathi. Ngicela ukukhuleka ngazakwethu i-celebration namhlanje. I-celebration yempilo yomuntu ophilile, umuntu onjabulisile, umuntu otshengise ukuthi amathuba uma ekhona yena uzonitshela anitshengise nendlela yokuthi nikwazi ukuzuza amaphupheni. So ngiyacela ukuthi sikhululeke kakhulu, si-enjoy nomculo nama-performances owabona namhlanje. Okwami ukuthi nje asikhumule wona amabhaji, sitshengise ukuthi sikhulekile khona la endlini SABC. Siyanamukela, ngiyabonga. Sibonga kakhulu mabandla onke elalelena aneka uzoyini lo moya wamushalo usamhlalela sawutola ngabe na
ikhonto beyenza ukuthi bangabe wenza umcimbi ungamqashile futhi ubone ukuthi hayi ukuthi wenzele ukuthi umqashi afune 3 days before umcimbi athi akube khona i-meeting wakwacela ngisho kuwena tjathu ukuthi cela isihlanganeni senze impucuzeko uthi ngenxa ukuthi ukhozi li-custodian womculo wesintu ukuthi manje nenza umcimbi wesintu bese kuba nenkinga umcimbi kaMaskandi uthi as abantu abasakaza wona lo mculo nathi so affected so siyafisa ukuthi sibe nezwi esikwazi ukulisho sikwazi ukubuka into ihamba kanjani even umcimbi usudlulile ubheka uzofona athi bafethu ake kuhlanganweni sibuyekeze ukuthi yini ehambe kahle yini ehambe kabi akusho lokho kade engazile ukuzoba ingxenye ukuthi uqashiwe emcimbini afika uBK emcimbini engaqashiwe afika athatha imic angene stage engaqashiwe angithi leli kutshela ukuthi na umsebenzi awenzayo uthanda kangakanani mphathi wokhozi angikusho lokhu uma uBK nimthatha nimfaka kuMaskandi ngendlela thina esasimazi before esasingabaza ngakhona i-decision yini ngenxa ukuthi ubheka kalona ibhinqa abantu abasezendle bamazi ibhinqa lincwasimende nje eyithanda ngayo indlela enecathi leyicijile akalona ubheka ibhinqa so ke sasingabaza siyibuza ukuthi hawu ukhozi le decision eliyithathile limfake kuSigiya ngengoma bacabange kanjani ngoba yebo umuntu wasemakhaya kodwa umjida lelo out nje ngayo yonke indlela uzongena kanjani wangena umuntu angithi ke italent into masuke netalent wangena umuntu wawubamba uMaskandi into ongazange uzibone asaze sakholwa buka uMaskandi ukuthi ewubambile uhambe ibanga elingakanani kodwa asikusho ukuthi sasingabaza kuyasho ukuthi nabaphathi bayo bokhozi banehlo bakwazi ukubuka la thina esisuke singaboni khona ngoba sasingabaza impela ngisho ekhuluma uyibuza ukuthi uBK pho lethu uzoyenza njani awayiphathi imphumela yalokho abaculi abakwazi ukuthi bagqame ngesikhathi sakhe bangapheko kwenza kunensizwa nje mina kaMaskandi engiyithanda kabi ngihlele ngibatshela abantu engangayinakile before eyavela kuyena uCevuzile niyamazi uCevuzile ngithi uCevuzile ngendlela engimthanda ngayo tjathu yazi ngimthanda ukuthi ngithanda ngisho ukuyibongela kwakhe umuntu waveza uBheka abanye nabo futhi khathi beqale vela baningi abathi hayi lensiza ngaphophongolo umuntu ucula uMaskandi wangaphophongolo lo muntu uzokwazi ogatshela ngathi basebekhona ngaso isikhathi leso wafika uCevuzile wakubamba yina ukuyasho ukuthi ubone umuntu onetalent wakwazi ukubona umuntu onetalent ngakho ke sihlangene ngomuntu onjalo lo mculo okwazi ukusebenzela thina endimeni leka Maskandi njengabantu abasebenza ngoMaskandi silimele ngendlela xa kwenza angifuni ukungasho silimele njengoba ngichaza ukuthi lo muntu bekwazi ukuthi afone ngonyaka odlule kwimpucuzeko nje wafika akazange azafike kodwa wayilokho efona efuna ukwazi ukuthi kuhamba kanjani abantu abayihlanganisi nezinto zabanye abantu mangasikhona ukuthi bazonikeza imali especially kwi-industry kwi-industry nje ayikho indaba ukuthi akesekane ake ngihambe ngosekubani wenza ukuthi lana umuntu wenza into ngoba azi ukuthi uzothola imali ubheke ubengenjalo ubheke ubeyinikele ngendlela exaka ukwenza ngalo ndlela ngisho ukuthi mphakathi nakuKhozi FM ngendlela esilimele ngayo kodwa sithembele into eyodwa ukuthi kusezandleni zenu ukuthi le sector lethu ingafi ngokuthi kuphinde futhi kube khona ischeme senizosikhanda ekuthenini lento ingabuyele emuva iqhubeke phambili ilokho umuntu angakwazi ukusho sithi ke kumfowethu ahambe kahle there's one thing engifuna ukuyisho before ngehle ngoba angizokhuluma isikhathi eside wakwangifonela uBheka I think 2 years ago 3 years ago ukhathi efaka ohlelweni othize lenkolo angisazi ukuthi kwangolani kodwa ngiyakhumbula into enkolo wakhuluma into eyisimanga wathi uBheka kimi uyabona Mcineka into ethi ngikufonele ingoba mina ngiyiNazaretha njengamanje ngifaka into ethize nje enkolo ukuthi ngingene ngehlombe uthi ke inkolo yobuNazaretha ngenxa ukuthi inkolo eqale manje ngo1910 uthi inkolo eyacindezeleka isikhathi eside uthi uyabona ke uma ngabe kuvela ithuba fanele sizame ukuthi siyilwele siveze ngayo yonke indlela I think wenzile lokho no Dr Mahayi lobelana lolu hlela babe nalo balenza na yes bakwazi ukuthi bawenza ngendlela esezingeni ngicabanga ukuthi inkolo yakuthola ukugqama eyayikufanele
bekuthi maliphela lolo hlela ngifonela ngibuza ukuthi hey senze kanjani ngincomela ngincoma khona ngigxekela ngigxeka khona so bekuwumuntu obenjalo obethatha nezeluleko ngalondlela silimele bafethu kodwa kukho esingakusho ikhona ukuthi sibheke phambili uNkulunkulu ayilungisa indlela yakhe ngicela ukuthi ngehlele ngezansi ngiyabonga sibonga Inkosiyamagcokama FM chatha nawe bengelela ngiyanibingelela emcimbini omkhulu kangaka ngoba sothi umcimbi ngoba lapha si celebrate khona impilo yalensizwa ya kubingelela mphathi okhozi dadethu sibonga ngapholova nani lonke enkhona lapha endlini ngeke ngimbalule sibebe vele bethi nje I'm standing on the protocol that has been established ngale kokupholisa amaseko ngoba isikhathi asinaso kakhulu engiqale ngithi namhlanje usuku olukhulu njoba sidumisa impilo kaBheka kodwa usuku olukhulu la sidumisa khona umzabalazo wesilo sasondi isilo uDenozulu ngakho ke sibona ke kubuqhawe ukuthi ke sibe lapha futhi e-studio sizodumisa impilo yalendoda. Lendoda ke angiyazi manje ngoba isila ukhosini uBheka ngimazi esewumfundi eDUT ngenxa yokukhathalela imfundo uBheka wayeba namaklasi awayewahlela eyumfundi ebese biza abantu abazozolekelela izingane kwi-maths and science. Ngabe uthisha ke ngaleso sikhathi futhi ngase nguthisha omkhulu kodwa ngifundisa iscience kakhulu ngangifika lapha eDUT ngizolekelela izingane ezenza umatric ifika izofunda lapha. Ngithi ke uwile umuthi omkhulu. Ngiyathanda ukunika incazelo yokuthi amakuthiwa uwile umuthi omkhulu kushone. Makuthiwa uwile umuthi omkhulu leyo yi-African philosophy ephethe ama-tenets obuchule nolwazi nzulu olumangalisayo. Umuthi ubude bawo, umuthi ukuqina kwawo, iminyaka yomuthi ngisho nje isihlahla ngeke ukwazi nakancane ukubale lokho ungazange usisike usilalise phansi. Fena kusilalise phansi ebese usikala ubude uphinde ucheck amazeka ngathi isihlahla iminyaka yaso usibona usuwisile uyasicheka usibona amazeka aso. Ngakho bekufaneleke sithi uyile umuthi omkhulu uweyisigoma uma kulala uBK uBheka bakubo Mchunu. Singabona kahleke manje ukuthi ube ubani. Cishe ikhathi siphila nawo nathi besingamboni siphila nobani. Isibindi sakhe ngasithande sokuthi akwazi nje ukuyihlanganisa nomuntu ofana nami osezingeni eliphansi njengelami. Ngagcina nami sengidumile nje nxa kaBK athi emsakazweni ngene inhlobo shalethele ubusika nehlobo. Sasa baxoxa ukuthi ngiyayithanda lezi bongo zakho ukuthi inhlobo shalethele ubusika nehlobo ngaso sonke isikhathi right ngoba nami umuntu onjalo umuntu obethanda ukuyihlekela umuntu obethanda ukwenza amancobo kodwa be resilient. uBheka ubekwazi ukubhekana nobunzima kuchaza ukuthi lekhaya aqhamuka kulona bekuyikhaya elinjalo. Wethanda ukusebenza kanzima uBheka ubewuthanda umsebenzi wakhe futhi uBheka ube novalo ngomsebenzi wakhe. Ngingasho nje ngithi ubekathi ngithi ngilate mina ngeke ngikwazi ukuthi sihlanganise lengxoxo athi ngizobhuka e-studio esingaphandle ngoba vele uphuma ebusuku emsebenzini sihlale noBheka mhlawumbe ukuze kushaya u2 ekseni lokho ecubungula into eyodwa ekuphindisa into eyodwa efuna nokuunderstanda nithi senisukile kade niplana ukuthi icontent izoma kanjani ngaphambi yongena emsakazweni afonele kuseni kakhulu ashintsha athi ayibonise ngikubonile into ngeke ilunga masimisa kanje kuhle simise kanje siyothethisana ke sithethisana ke cha bekuyinsizwa lena esinayi celebrate impilo yayo eyidlalele yayindima okhosini sibonga ukhozi ukunika uBheka le platform. Sibonga ukhozi ukuba lukwazi ukuthi uBheka limnike iplatform limdedele akwazi ukukhipha ikhono lakhe. Ungwala ekhaya uyohlala engwala ekhaya siyakujabulela kakhulu lokho. Siyabonga tata nawe bengelela. Unkulu incwadi encane ngicela ukuthi akaxolele ukulile ubhekeli umulile nekize kabona ukulile ubhekeli ukulile ufethu simbonile
imisebenzi yakhe mihle ithi ukhozi uyakhala lengozi engaka ngabo yopholiswa ngubani nawo lengozi engaka ngabe yopholiswa ngubani nawo we-BK sizokhumbula mase uthi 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 BK sizokhumbula mase uthi sizokhumbula mase sizokhumbula mase uthi uthi ratata sizokhumbula mase uthi uthi ratata sizokhumbula mase uthi uthi ratata ithi lala ngokuthula bo wephikayo osakweni bayakhala isizwe siyakhala BK sibonile imisebenzi yakho BK siyalila wephikayo sizokhumbula mase sizokhumbula mase sizokhumbula mase sizokhumbula mase uthi ratata ithi BK ukhosi uyakhala ngawe bo ukhosi uyakhala ngawe nathi siyakhala sizokhumbula mase uthi ratata nathi siyakhala sizokhumbula mase uthi ratata uyakhala sizokhumbula mase uthi uyakhala Onga basebenza emsebenzana sizokhumbula mase uthi uyakhala ratata sizokhumbula mase uthi ratata sizokhumbula mase uthi ratata zomakolela oza sikhuluma indlela zakhe ufuna ibhekile Zoba